njengoba sibona nje siphila kukhona inkosi esaba memeza ukuba baphume eGibhithe. Khona babanjwe nje eGibhithe nje. Stage number 1. Bastakhe eGibhithe, abanye sesikhonze nabo iminyaka. Kodwa ubonke ayakwaphumeka eGibhithe emthethweni yakho. Ukushumayela kuzokwanda ngiyakuzwa. Ngoba enye into ofanele siqinisekise iJesu engakabuyi ukuthi bonke abantu baphumile eGibhithe. Qalwa lapho uhambo nithuleleni kodwa ngishumayela bazalwane. Ngoba uhambo luqala lapho. uNkulunkulu uma eqala ijeni nabantwana bakaIsrayeli uyiqala ngokubakhipha ezweni lobugqili. Enye yama mandate a resurrection power ukuthi abantu bangafeli eGibhithe. Enye ingxaki singase siyenze eyokuthi siqhubeke kanti khona abasalayo. Akuphumekile eGibhithe. Ningalimali ngiyashumayela kithi ukukhonza nabo akukho wrong, kodwa siqinisekise ukuthi sinyathelo sokuqala abasithathile sokuphuma eGibhithe. Ngoba kuyenzeka umuntu abanjwe nje ukuphuma nje. Ngoba nje akuphumekile khona. Noma ungenekile esontweni kodwa kuphumekile eGibhithe. Akungenekile enkonzweni iGibhithe nje lingaphumeli. Ngaze nithuleleni bafowethu. Ngishilo ngathi isikhathi sami sokushumayela sincane kabi ngizogijima indlu uma ungangizwa ngiza kuwe manje. eGibhithe. Ngoba the highest crisis khona babanjwe isandla sikaFaro. And masike saba careless. Uma sike sanganaka bafowethu inkosi ingazibuye bengadedeliwe isandla sikaFaro. Kodwa namhlanje manje introduce intshumayelo yami ngizomemezela ukuthi hey kuyaphumeka eGibhithe. Ngithulele. Yaphumeka eGibhithe. Namhlanje ngizwa ngathi inkosi ingigqobile namhlanje. Uyabona namhlanje uFaro ufanele enze one thing. Is either uyakudedela noma kuyaphela ngaye. Ngoba inkosi yakazibula ithumile ukuthi akusaphinde ubanjwe eGibhithe. Yesu uNkulunkulu womusa. Uthi ngani khiphe eGibhithe. Usethi ngesandla nithuleleni. Uthi ngesandla esinamandla. Lento ethi ngesandla esinamandla bracket ishikwa kungangcengwana. Ingakho nami ngenze ngicenge enhlobo ke namhlanje angazi usathana ukubambe ngani enza ukuthi ungabusakwazi ukuphuma uqala uhambo lokuqala kodwa ngizwe isandla sinamandla ukuthi namuhla kune resurrection power revival inkosi izobakhulula abanye eGibhithe. Wena naGibhithe niyahlukana. Ngishumayele bafowethu. Ngishumayele. uIsrael uhlale 400 years eGibhithe. Sebeze baze bamukela kodwa ngithule yazi la inkosi. Sebeze baza bamukela ukuthi engazi ukuthi into yethu ila eGibhithe. Hence ingakho uma uNkulunkulu ethuma uMoses eyobatshela ukuthi bayaphuma eGibhithe abanye ba surprise kanje obusurprisekile nawe kanti kwakuyilanga lokuphuma ngempela. Uthuso ukuthi uphuma phi lo baba ozositshela manje sesihlale 400 years. Mhlawumbe omunye uthi hey akazi lo baba sike sazama ukuphuma akuphumeki la. Isecurity kaFaro iphezulu kodwa namhlanje ngizwe isandla esinamandla. Kukhona abantu osothi masesivala sithandaza sibamemeza ukuthi ilanga labo lokuphuma eGibhithe
angazi ukuthi iGibhithe elikubambile yiliphi kodwa ilanga lokuphuma namhlanje. Lalela bafowethu, makuJesu lesimshumayelayo kuyofanele simveze akwazi ukukhulula umuntu eGibhithe. Ngisho makuyinkosi ngaphela le akakazi uphakanyiswe abantu baqhubeka bahlala eGibhithe. Ngisho makuyilo wafa wavuka lithi namuhla uzophuma eGibhithe. Bafowethu, uma singayinakanga kuyenzeka size sijwayele zonke inhlelo zethu, kodwa ubone silibambile lona iGibhithe, kodwa ubone iGibhithe lisibambile. Uyaza kumthwale nawo, angaze ngibe nomthwalo kanje lokho ngabakhona. Nginomthwalo nje uthi inkosi ithi ucheck amakhanda onke omaphambo kwawo njalo ngesonto ukuthi aphume onke neGibhithe. Ungajabuliswa imembership, jabuliswa ukuthi bayaphuma ineGibhithe, ngoba kungenzeka ubakhonzise mfana wami every Sunday kanti isandla sikaFaro sababambili, kodwa namhlanje ngithunyiwe ngqotshiwe ezulwini ngizosenza isimenezelo ukuthi nansi inkosi nasi isandla esikhulula abantu eGibhithe. Ijeni yomuntu noNkulunkulu bekhululana iqale eGibhithe. Isingaqale ekukhululweni esandleni sikaFaro. Hayi method wrong, formula wrong. Fanele sigwamande lethe nthuleleni bafowethu, kodwa fanele siqale wena uqaqo. Futhi nakhona kuthiwa kusona isandla, kuthiwa esinamandla isandla. Yabona iserious kubo kaJesu lethe nthuleleni bazalwane. Awukhululwa isandla nje la, kodwa ukhululwa isandla sinamandla. Bafowethu, uyazi ngihlushwa yini imbuni? Ngihlushwa yinto ethi uma isandla sinamandla yini angavimba umuntu baphuma eGibhithe pho. Namhla ngisho ngesibindi uyazi ukuthi uzophuma eGibhithe. Omunye uthi uthembeni, ngithemba isandla sinamandla. Ngisho abantwana bethu ngithule la isontweni Yesu, ngisho abantwana bethu bazophuma eGibhithe. Uthembeni, isandla sinamandla. Abayeni bethu bazophuma eGibhithe. Uthembeni. Ube lento ngomshumayeli, beke nginyuke intaba engaka ngizoshumayela into, kanti ngithemba isandla sami. Awusibuke leso, awusibuke. Mangathiwa ngithi ngithembe sona, awusibuke. Awusibuke. Ubuke nesakho. Angithembanga isandla sendoda, angithembanga isandla somprofeti, kodwa ngithuleleni la isontweni. Angithembanga isandla sabantu abahlonishwayo, ngithemba isandla sakhe esinamandla. Wonke umuntu uyadeserve ukuphuma eGibhithe. Lalela ngiyamemezela, wonke umuntu uyadeserve ukuthi angikhulume kanje njengobaba kulokho. Ungafele eGibhithe, sikhona isandla esinamandla. Sometimes iqala khona ukubanja uFaro, kodwa ufele esandleni sikaFaro. Ngiyaphinda ngithi iqala kwesisikhathi akubi inkinga ukubanja uFaro, kodwa ufele esandleni sikaFaro. uFaro fanele ayisole ukuthi wakwabamba umuntu wrong. Ngithuleleni fanele namhlanje kuzokwenza amadimoni ayisole, namuhla uNkulunkulu uzokwenza uSathane ayisole. Enaha Buddha azena ngizwe isandla senkosi sihamba kule ro siyophuma kule ngale. uSathane uzayisola ukuthi ubaba abantu abangabanjwa. Sathembile yona leyo nto, uqalile umsebenzi omuhle.
nina ngizwa kodwa ama-drugs abaphi ingane zakhe ayangizwa ngoba vele angikhulumi nawe wena uright ngikhuluma nalento ebamba impilo yabantu babambeke eGibhithe izimo ey'bamba abantu bangaphumi zingilalele ziyangizwa ilanga lokuphuma namhlanje uma indodana yomuntu inikhulula kodwa azanqondi inkhonza endaweni right uma indodana yomuntu inikhulula niyakuba ngabakhululekileyo impela kodwa uma inikhulula akakafiki uJesu uma abantu besabanjwe iGibhithe enye indlela zokuphika ukuthi ufikile ukubona ngoba abantu basaqhubekile babanjwa yiGibhithe akakaze kube noJesu kube neGibhithe umbona ngani umbona ngokuwa kwama chains ezinto ezekubophile ukuthi usefikile ayihlale phansi kancane si uze ufuna ukungena kuthunja lo uwani uyabona sengiqedile mina ngithandaza ngo1 khona manje mfana anginandaba na yonke lento engiyishilo namandla ngozwa ngani mase ngifike ku3 ngoba enye into sifuna ukuzama ukulwa ngamandla onke inkosi esipha wona kodwa singakhonza iGibhithe lithathe over lokhu sikusho with zero condemnation sikwenza with zero condemnation mangithi with zero condemnation ngisho sikwenza singalahli umuntu kodwa masifika siyeka bakithi enye into enze uMoses correct ungagandaya abantu bakuba abagqilaziwe ukuya la begqilazwe khona waye kwi head office wakhuluma noFaro nithuleleni watshela uFaro wathi ngithunywe ezulwini uthi uNkulunkulu angizokutshela ukuthi bakhulula abantu bakhe ngoba uma singadilile noFaro noma singadila nomuntu we are too late yabona mhlanje kodwa ngizolifaka ibonkolo ukuthi sathi ngathi masiphuma kule mvuselelo wonke umuntu ayobhekana noFaro bamba abazalwane bakhe uthi angazi ukuthi abantwana bami abaphendukile ngani ukuthi ubayeka kancane ubhekane noFaro uthi you spirits oba iGibhithe libamba abantwana bami namuhla ngizovula amatilobo ngegama likaJesu bayakhululwa angazi nezwe umyeni wami asindele ngiphume ngenda ngiyokhonza ukuthi umyeka kancane ubhekane noFaro ngithuleleni bathandekayo akukhonzeki kahle iGibhithe libhokile hey akukhonzeki libhokile iGibhithe uche samba nabadala bethu that's it niyangizwa yini kodwa so njengoba ngishumayela omunye ubona umshumayeli omuntu omncane ngomzimba kanti ayilutho this time ngigcotshwe kabi inkosi ithi ngizonyakazisa amasango namhlanje ngizonyakazisa amasango eGibhithe ekubamba impilo yakho labamba nomdeni wakho uzobona iqhamo ngoba inkosi yenkasumulo izofohla empilweni yakho ngeke uthanda uNkulunkulu kangaka uphinde ubanjwe iGibhithe futhi sivume lalani bazalwane ngicabanga ukuthi ngiyadlala ngidwebula yini ngeke lokhu ndaba uyakhonza ngapha nesono siyakwehlula ngapha akusona isikhathi saloyo nto manje isikhathi sokuba ukhonze uqashuke ngoba inkosi isolehlula iGibhithe I wish I'm preaching having fisted ngangcothi ngiyashumayela nje moya ngcole news volume sakathi ngashumayela kuze umhlaba wonke in one time
Akazange uNkulunkulu acule amasolo mhla eyokhulula abantu eGibhithe. uJehova sebawothi uFaro wambona ngamehlo indoda yempi. Let alone ngifuna ungena kulezi mangisi sazenziwa lapha ngoba zizongibambezela mina ngifuna ukushumayeza ngeGibhithe nje uphuma. Ngifuna ubanjezelwa leya into zalapha eziningi zakhona. But ngifuna ukuthi wazi uthi lo uNkulunkulu esimkhonzayo engenza noma yini ukuthi uphume eGibhithe. It is not akusintando yakhe ukuthi uphile uvalelwe amasango namake aseGibhithe. Ungacabanga khumi hizi. Ungacabanga ukuthi uNkulunkulu uyasmile. Uyahleka nje ubambekile nje. Izulu likhanda ama plans. Likhanda indlela, likhanda amacebo. I will never let devil, I will never let devil, I will never let isono, I will never let Satan abantu benhliziyo yami and keep quiet. God can do anything. Mase uyithoba ukuthi uNkulunkulu akulande ngenza noma yini. Khabadala kila mazika tamashi rakapata shakata ikapatala kasaka Isikasabi kwani wololoke namhlanje ngoba uNkulunkulu akayenza kasmile mezokulanda wena uzophuma ngekani namhlanje ngegama lika Jesu. Lo baba lo uLothi wayilokho ebhala icisha iSodoma lizobhubha emva kwakhe. Lo baba uyabhala uyacisha lokho enza into engenasidingo. Hayi wazathi uNkulunkulu ayingeke ngihlale wena mina. Uyabona namhlanje ngathi nawe khonto ozokwehlela namhlanje. Wena uzolala kabuhlungu namhlanje uma ungayilungisanga lento ngoba ngiyamuzwa ukuthi uNkulunkulu ukhathele indaba yakho. Namhlanje uJehova uzofohla. Wena uzobanjwa isandla. Esinamandla uzophuma. Somebody say hallelujah. Somebody say amen. Ugcinanini kade kushunyela ungavuma ulale uzokubona ke namhlanje ngoba inkosi izokwenza ngeke ulale ngeke uphumule nasifusele lezodivana indaba uzobuyilungisile wena. Mhla ehla eGibhithe wayengaculi isolo. Emva kwakho duma imfula. uFaro nezinunu zakhe wezwe engakafiki uthi khona okuzayo kunamandla this time. Ihlalo sakhe sanyakaza. Ayazi ni madoda kithi. Ungathi ucabanga ukuthi inkonzo yasebusuku nje. Kanti uNkulunkulu umobilizile. Ubabona begcwele kangaka abazalwana uNkulunkulu umobilizile. Yonke imibuso, okamandla, zonke inqaba, zonke izinto akade ibamba abazalwane kufanele sikudedele namhlanje ayina choice. Ilanga lo escape namuhla. Lalela utshelwa yimi uNkosi ingigcobe ngomusa namhlanje kube kushumayeze lalela. Ngeke ufele eGibhithe wena ngiyakutshela. Ngeke ufele eGibhithe inkosi emayenza noma yini ukuba wena ubanjwe. Ngeke uzindele kuzogcine wena. Uyashunyezwa uyasindela uyabamba uyayeka. Uyashunyezwa ubamba uyayeka. Ubamba idindi ubamba ihlalo uyabambelela uyadedela uyashalaza uyabizwa kuthiwa nangu uJesu uyamuzwa la ngaphakathi uyashalaza lokhu ubheka phansi kodwa namhlanje ilight ibheke ngakuwe ilaka lokuphunyuka namhlanje ilaka lokuphunyuka. Angcono kunabantu abangizwayo nabantu ngangcono kune team yezempe la endlini ngabe isho amen uduma indlu yonke ngoba inkosi yasezulwini yenza umhlola namhlanje ngeke bafa abantu benkosi sithule nje ngeke ezizala ingane sizala lamadimoni ezizala ingane sizala uSathane ngeke amakhosikazi ethi nabayeni bethu sibasarende kanjalo kalula kanjalo.
lalani bazalwane bami ngicela ukusho kanje yabona la uluntu uNkulunkulu akazile nje ukuzosonta kuzonhlanganyelo nje yokuzozwa ingoma ezimnandi inkosi imobilizile kuhlangana impi kaSomandla so namhlanje umbiso fanele uketule namuhla fanele unyakazise umkhathi iphinze thunyelwa uluntu fanele isole uthi wazi udeploy mina kodwa sathana wawungizondana ngoba ibandla kaNkulunkulu gcwala amalanga abomlilo lalela abathandekayo we are here to command we are here to declare we are here to preach we are here to take you out of we are coming out of Egypt. Futhi sokubamba ngesandla umsuke kuTefa la umsuke kuTefa la sokuthatha ye kuTefa man musukuTefa amadimoni azokubulala ngempela wona uyaTefa hawu stand up man musuke kuTefa hawu mina Nkosi yami sekinje sekubaningi abangaziyo ukuthi ngiyehluleke hey musukuTefa azokubulala amadimoni get out yeka abantu phuma yeka abantu bakhulume phuma yeka abantu basho phuma somebody say phuma ala dinini ilimisilini ikipitini ilipatala masindi uyabona amalanga bomlilo ngeze uwakhafula la uyongena nawo kwakho mntanami uyongena nawo endlini yakho uyongena nawo ekhaya shona thani siyaphuma ngisho izinto ezabethelwa omkhulu okhokho nenyanga yayikade yenze yaphila yaqeda yafa lalela khulumisa womuntu wasezulwini makuthi leyo nto ofanele kuvuke yona lo nyanga ofanele ivukeke iqede lapha iqaqa into eyayibophayo misiqeda lapha iphinde ife ngoba sifuna uphinde siyibone uma ngenjalo uNkulunkulu kodwa fata yenze bazalwane isikhathi manje soba impi kaJehova ihlome thina sibo ubhanana kwazoweqa amademoni agenda ngebhola hallo ayihlome kaSomali hlome kaSomali hlome kaSomali Phuma siza kuma crusades singaphumi nje njengabantu abayosonta sibe smart singanandaba kusho singabuyela amahestala hlikisekile iqatulo iphumile ithanda iphumile makukhululwa abantu nje ngoba imbongo we want to see our people free sontile bafa sonta sontile bafa sonta saswenka bafa swenka sakhuluma ngesingisi nangesizulu sa interpretelwa ngesizulu sa interpretela ngesingisi bafa manje asethembanga zonke lezi asizukuyeka soqhubeka naso kodwa kulona ithemba lethu kodwa ithemba lethu simethembile uJehova lithi iBhayibheli abantu abathemba amahashi abanye abathemba inqola kodwa thina simethembile uJehova uNkulunkulu wethu namuhla kunamuhla izulu ligcwala yonke uzophuma lalela utshelwa yimi uzophuma hey yabona ama explanation lokuwatshela ungitshela wona ngiwezwa angiyeka ngawo ukuthi kade wawuzama ngikhuluma lonto mina ngikhuluma ngomdlalo mina ngikhuluma ngawo uphuma ngizame kaningi lento ngibuye ngibuyele kuyona awungiyeke wawungaphumi ngalolu langa wawuthesta uzama namhlanje akulona ilanga lokuzama Anthuleleni bafethu nakesontweni ilanga lokuphuma shona thani kuyaphuma shona thani kuyaphuma kuzodashwa ngisama addiction namhlanje kuzonqamuka ngisama addiction lento yenza ungasayifuni namhlanje siyayiphula zonke ivalo
Siyayinqamula uvalo ngegama likaJesu. Siyaphula izinto ezikwehlulayo. Sono dale siyaphuma. The word crusade. The word crusade is a military term. Igama elithi crusade akulona lelo abantu boswenka. Igama lezempi. Mathu resurrection power crusade. Makuthiwa kune crusade that is coming. Bracket army. Sure. Bracket army. We walk in for resurrection power. Yasolundi kukhona abazofakaza ukuthi khonto esinqambini uyabona bakushumayela manje ihamba njengenyoka iyabaleka njengoba kushumayela manje kuhamba ngisisifo emzimbeni wakho njengoba kushumayela nje kuncibekala ngisho somebody say yes. Ngidabukela abakudabukelayo ngoba ngiyibona into yokudabukisa iyanyamalala namhlanje. Kuthiwa bamenzeni loya uNkulunkulu unkanisile wakhuluma no Reverend Mbuli wathi makube khona i-crusades eLundi namhlanje. Ibandla lavula iminyango wena wangena impilo yashintsha. Umbuli ukhuluma noNkulunkulu, ukhuluma noMbuli, uMbuli wakhuluma nebandla. Ibandla lavula iminyango wena wamenywa wangena impilo yashintsha. Kujulalane. Somebody say yes. Somebody say Jesus. Jesus. Last point, then I run away. We cannot, but we cannot afford anymore to lose easy like that. Abantu benhliziyo kaNkulunkulu. Uyabona manje? Angizoshumayeza mnikenge ka social media. Angikhuluma izingane lezi. Mina ngikhuluma nama giants. Abantu abathi elele phansi ethi uya give up sithi lutho ke but wena sihamba nawe la. Mina ngikhuluma ngohlobo lizovula ihlombe. Abantu abathi here is the shoulder you can lean on me. Hlala la mfowethu. Umtete la emhlanje ugijime naye. Ubumnika ibhalsam ephuza lapho futhi ubudlala kancane ubumuso umuzi uthi uyaqina emhlanje uthi ayiphutha ngathi uyaqina manje ayehla ke masafana gijime wena kodwa thulaleni ngeke sivume. The devil is too late. Umoya mayithandaza ngizwe isandla senkosi la kimi ngithandaza wathi umoya ngcwele usoqabula ibopho namhlanje soqashula ibopho. The meaning of the word gospel means good news. Akufanele sibe sevangelini kodwa sikhuluma bad news. Indaba ezinhle zokuthi ngangiboshiwe ngoba nisasonta nabo lokho ngangiboshiwe ke ngangiboshiwe amen haleluya kodwa kwafika uJesu amen wangikhulula amen awu ezonweni amen haleluya. That is the gospel.
kuzobuya amandla ama testimonies. Abathi uyayikhumbula le yankonzo eyayisolute kwaba lelanga le turn around empilweni yami. Bafowethu angifundise sigcwalisa kwi-scoreboard ukuthi sesiyile endaweni ethizeni, sesiyile endaweni ethizeni, sesiyile endaweni. Lalela asithiki register la. Kodwa lalela basifana fanele indaba iqoqwe ila siphuma khona. Kuthiwa kwahlekani kuloya muntu obasasimazi kwafika ivusele. Kodwa ngithule yazi la inkonzweni ngithulele bafowethu kodwa. Hlaleni phansi. Less than 5 minutes. Angigubhuze la malokhu na u2. Hayi ngizogubhuza ke. The second stop yesesibili sekhola mayiphuma ngicela ungachaza ngifuna i-background izosuka yenze le atmosphere ngisafuna ukupholisa lento ngoba nami sengithola intubo yokuphuma manje. One uphuma uqashula uphuma eGibhithe. Number 2 makuphunywe eGibhithe kwangena ehlala. Kushuthi kuyijeni. Step 1 siphuma eGibhithe nthuleleni kodwa bafethu. Step 2 singena ehlala. Ihlane ke lalela ke athi ukuchazela ngoba ihlane zosuke ulmisinterpret. Ihlane akulona elabantu abasabanjwe uFaro. Ela laba sebephumile. Sometimes ihlane lisuke lithi uphumile. Angeke kuvele ncam ukuthi uphumile uma ungadlulanga ehlane. Angingawabuka amanothi azomtempt. Lalela ke ihlane is the place. Lalela ke ihlane indawo yokoma. Shilo nathi nebonisa amanothi ngisawabuka. Ihlane indawo yokweswela isinkwa. Bamba